There are 4 kinds of takers. We've got an undertaker, a caretaker, an overtaker, and a risk taker. An undertaker is a kind of a person who has obtained a cum laude in the PhD syndrome. We all know that PhD is not a concept, but it is an acronym where P stands for pull, H stands for him, D stands for down, and it becomes a concept of a pull him down syndrome. That person is a saboteur, therefore he or she excels in hitting others below the belt. A caretaker is a person that advocates a broken window syndrome, and that person is well schooled in the I care less attitude. Let me make a practical example. South Africa excels in this caretaking concept. Many a times people will go to clinics and be ignored, sick as they may be. People will go to hospitals and chances are some of them will die in the queues. Go to a particular school and observe how the incumbent there behave. The gatekeeper will ignore you unless you are driving a very beautiful car that tells him that when you occupy a prestigious job. Just observe teachers. They will pass you by without asking you if you have been assisted. Truth be told, and for that I am so sorry, my colleagues. An overtaker has a superiority complex. He or she looks down upon others. Akanaso nje is spirit of Ubuntu. That person does something to prove a point. A risk taker competes against himself or herself. A risk taker takes risks, but he or she is very kind. That person strives to remain afloat without walking on other people's toes. Now, $1,000 questions to myself and to you. Where do we belong? Where do I belong? Under which kind of a taker do I fit in? That is food for thought. Sanibonani balingani mabhungu na machichi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Siqhubeka nombhalo wobuciko obizwa ngokuthi uju lwezizukulwane. Senza inkondlo ebizwa ngokuthiwa Thumela uZamxolo Nkosi. Namhlanje sizokwenza umqondo ocashile. Sizofunda ibinza ngebinza, umugqa ngomugqa,
sibheke nokukhethwa kwamagama ukuze sikwazi ukubona umqondo ocashile wale nkondlo. Isisihloko sale nkondlo sifundeka ngalolu hlobo: Thumela uZamcolo Nkosi. Silubonile uphawu umbabazi, sasho ekuqaleni ukuthi lusetshenziswe ukuveza umuzwa wokuncenga. Sithena ekuqaleni imbongi inxusa inkosi ukuba ilethe imvula enkulu. Sathi loko umqondo osobala, umqondo ocashile uthi imbongi inxusa inkosi ukuba ithambise inhliziyo yayo eqinile. Ibinza lokuqala, umugqa wokuqala. Wena wedwa ojuba amazulu. Leli gama elithi wena liyisabizwana, ligqamisa ukuthi imbongi ikhuluma nenkosi ngqo. Leli gama elithi wedwa liyisabizwana, imbongi igqamisa ukuthi akekho omunye umuntu ekhuluma naye ngaphandle kwayo inkosi. Leli gama elithi ojuba, imbongi ilikhethele ukusichazela ukuthi ukujuba ukunikeza imvume. Igama elithi amazulu, imbongi ilikhethe ngoba lichaza indawo okunenkolelo yokuthi kuyakhona abalungileyo ngemuva kokufa kwabo. Isiqalo saleli gama elithi amazulu, u-ama, lichaza ukuthi ngokwenkolo amazulu mathathu. Uma ngabe besibheka umqondo osobala, lapho imbongi ibisho imvula uma ikhuluma ngezulu, nanoma-ke singenabo ubuningi baleli gama elithi izulu, kodwa-ke imbongi ibone ukuthi kungcono ilisebenzise leli gama libe sebuningini, kodwa libe lisho imvula uma ngabe sikhuluma ngomqondo osobala. Kodwa-ke la sonke siyazi ukuthi manje sesikhuluma ngomqondo ocashile, ngakho-ke siyakwazi ukuthi kunamazulu noma amazulu, njengoba sike saveza nasekuqaleni ukuthi mathathu. Umugqa wesibili, ukuba asifafaze ngemikhemezelo. Lapha ngizocela ukuchaza amagama amabili, ngiwachaze kanye kanye. Lawo magama yileli elithi asifafaze naleli elithi ngemikhemezelo. Imbongi uma isho kanjalo ichaza ukuthi ide ilalela izwi lenkosi kancane kancane. Umugqa wesithathu, wena wedwa oyalela ilanga. Leli gama elithi wena lichaza ukuthi inkosi kukhulunywa nayo ngqo. Imbongi ikhethe igama elithi wedwa
ukuveza ukuthi akekho omunye. Leli gama elithi yalela lichaza ukutshela umuntu ukuthi makenze okuthile. Ubani-ke lowo muntu otshelwayo? Imbongi yakhetha igama elithi ilanga. Uma ngabe sikhuluma ngomqondo ocashile, sizothi ilanga ngumuntu othandekayo, onomoya omnandi kubantu, onogazi. Kanti ngenkathi sikhuluma ngomqondo ocashile, ngenkathi sifunda leli gama elithi ilanga, besikhuluma ngembulunga esesibhakabhakeni ekhanyisa emini kuphela. Sesiyacabangela-ke, ayishongo kanjalo imbongi ukuthi ilanga ngumfundisi thizeni. Kodwa-ke ngicela ukugcizelela, ayishongo kanjalo imbongi. Umugqa wesine ukuba lisibusise ngezinkazimulo. Imbongi ikhethe leli gama elithi lisibusise ngoba lapha lichaza ukubeka umuntu izandla, lichaza ukuthi lowo muntu uyamthandazela. Leli gama elithi ngezinkazimulo lichaza izibusiso liphinde lichaze inhlanhla. Umugqa wesihlanu nguwena wedwa, nguwena wedwa. Imbongi isebenzise izimpawu zokuloba ezimbili, isebenzise uphawu ikhongco oluhlukanise imisho emibili kulo mugqa owodwa, umugqa wesihlanu. Yaphinde yasebenzisa umbabazi ukuveza umuzwa wokuhalalisela nomuzwa wokutusa amandla kaNkulunkulu noma amandla eNkosi. Ake ngifinqe umqondo ocashile webinza lokuqala. Ngizoqalisa ngokuchaza umqondo ocashile walenkondlo. Imbongi inxusa iNkosi ukuba ithambise inhliziyo yayo. Ibinza lokuqala. Imbongi ikhuluma neNkosi uqobo lwayo, iyayihalalisela iyituse ngoba inamandla okudala. iNkosi idale amazulu amathathu lapho kuya khona abalungileyo ngemuva kokufa kwabo. Amandla eNkosi awapheleli lapho. iNkosi iphinde itshele umuntu othandekayo onogazi ukuba athandazele abanye, ababeke izandla ukuze babe nezibusiso nezinhlanhla. Ake sibuyele emuva kancane. Uyakhumbula ngenkathi siqeda ukufunda ibinza lokuqala, ngenkathi besenza umqondo osobala, ngithena kuwe hlala phansi mhlobo wami, mlingane wami, nakuwe mfundi ngasho kanjalo, ngathi hlala phansi ubhale umqondo osobala. Mina owami bengiwubeke ngalolu hlobo. Ngizoqalisa ngichaze umqondo osobala walenkondlo. Imbongi inxusa iNkosi ukuba ilethe imvula enkulu ena ngamandla.
Ibinza lokuqala, imbongi ikhuluma nenkosi uqobo lwayo, iyayihalalisela iyituse ngoba inamandla okuletha izimvula. Imvula iqalisa ine kancane kancane. Imbongi iphinde igcizelele amandla enkosi ngokuthi inkosi itshela ilanga okuyimbulunga esesibhakabhakeni ukuba isijabulise ngobukhazikhazi bayo ikhanye kugqame kuthi ba. Ibinza lesibili, umugqa wesithupha, inile yakhemezela. Imbongi ichaza ukuthi lizwakele izwi lenkosi. Umugqa wesikhombisa, kulomhlabathi olugagadu ogwadule. Imbongi isebenzise leli gama elithi kulomhlabathi ukuchaza inhliziyo yayo. Yasebenzisa igama elithi olugagadu ukuchaza ubulukhuni baleyo nhliziyo yayo. Yasebenzisa igama elithi ogwadule ukuveza ukuthi ihlala ehlane, ukuveza ukuthi mhlawumbe ayikulindele ukusheshe ishintshe ngoba le ndawo ehlala kuyona akuyona indawo enhle. Umugqa wesishiyagalombili, phinde ukuzwela kule nkundla. Imbongi isebenzise lamagama athi phinde ukuzwela ukuveza ukuthi akubanga nashintsho, akubanga nanguquko. Yasebenzisa amagama athi kule nkundla ukuveza ukuthi le nkundla ekhuluma ngayo yinhliziyo yayo. Ngaphambi kokuthi seqele emgqeni olandelayo, khumbula ukuthi kulo mugqa wesishiyagalombili alukho uphawu lokuloba ekugcineni. Ngakho-ke lokhu sikubiza ngokuthi yinjambamenti. Le migqa yomibili kufanele ifundeke ngalolu hlobo. Phinde ukuzwela kule nkundla yesishingishane. Ake siphinde siwufunde lo mugqa wesishiyagalolunye. Yesishingishane, lapho kuke kusuke. Imbongi ikhethe leli gama elithi yesishingishane ukuveza umoya omubi ongavimbanisa imicabango yembongi. Ake siyenike manje emgqeni weshumi, ufundeka ngalolu hlobo. Ifu lezintuli zikhuhle khuhle. Nalapha phakathi komugqa wesishiyagalolunye nomugqa weshumi, sithola ukuthi alukho uphawu ekugcineni komugqa wesishiyagalolunye. Ngakho-ke naloku kuyinjambamenti. Kodwa-ke imbongi ibichaza ukuthi njengoba iba nomoya omubi emicabangweni yayo, bese-ke kusuka ifu lezintuli, imbongi lapho ingachaza ukuthi lowo moya omubi uba nomthelela omubi ngoba isebenzise isenzukuthi esithi kuhle ukuchaza ukuthi bese kuba mnyama bhuqe. Lokho kuchaza isimo
esibi. Ake sibone umugqa we-11. Baqhoshwe zinsunsu bacikice amehlo. Imbongi ichaza ukuthi lo moya omubi uba nomthelela omubi ebantwini ephilisana nabo. Ake siboneke ukuthi umfundi nothisha bangakwazi yini ukuhlala phansi babhale umqondo ocashile waleli binza lesibili. Sizodlulela ebinzeni lesithathu, umugqa we-12. Kube mnyama bhuqe. Imbongi isebenzise isenzukuthi esiwumsindo ovelayo uma kwenzeka okuthile. Imbongi ikhethela amagama womabili athi kube mnyama bhuqe ukuveza ukuthi akukho ukukhanya. Mhlawumbe ingaveza nokuthi akukho ukuthula kule ndawo ngoba iveza isimo esingesihle. Umugqa we-13, wena wedwa. Sikhulumile ngalamagama akhethiwe amabili phambilini. Asiqhubekeni-ke. Umugqa we-14, odala ubuqhikolo bedwala. Imbongi ikhethele lagama elithi ubuqhikolo ukusho ubulukhuni. Yakhetha igama elithi idwala ukuveza inhliziyo yayo. Umugqa we-15, wena wedwa. Siyawazi lawo magama womabili ukuthi akhethelweni. Ake sidlulele emgqeni we-16 ofundeka ngalolu hlobo olola ukucija kwameva. Kungenzeka ukuthi lapha imbongi ibikhuluma ngezinhlupheko ngoba ameva izinciji okuthi uma ngabe zikuhlaba uzwe ubuhlungu. Umugqa olandela lapho owe-17 ufundeka ngalolu hlobo. Nguwena wedwa, nguwena wedwa. Lapha imbongi isebenzise izimpawu zokuloba ezimbili. Olokuqala yikhongco ehlukanisa imisho emibili emgqeni owodwa. Umsebenzi wekhongco lowo. Uphawu lwesibili, umbabazi. Lapha-ke imbongi ayigqamisi umuzwa wokuhalalisela. Lapha umbabazi ugqamisa umuzwa wokugxeka ngoba imbongi la iveza sengathi njengoba yona inenhliziyo elukhuni, leyo nhliziyo ivela enkosini. Njengoba sengathi kunezinhlupheko, ukucija kwameva, lokho kuvela enkosini. Iphinde laphayana emgqeni we-12 ikhulume ngobumnyama ukuthi akukho ukukhanya. Yingakho-ke lolwaphawu loluyana olusegcineni lokubabaza elingumbabazi liveza umuzwa wokugxeka nomuzwa wokusola ngoba imbongi kwangathi manje isigxeka umdali noma inkosi.
Balingani bam nani bafundi, ngiyazi-ke manje ukuthi usuzohlala phansi-ke ubhale umqondo ocashile waleli binza. Ngicela ukuma lapha okwanamhlanje sizophinde futhi siqhubeke nalomqondo walenkondlo ocashile ngokuzayo. Nisale kahle, ningakhohlwa ukusubscribe kunamashaneli amathathu. Eyokuqala yiyo yona le ethi Grade 12 Intervention, eyesibili yilena ethi isiZulu Fala the Chatroom, eyesithathu yilena ethi The Curriculum Breakdown. Niyathandwa, nisale kahle.